Sanibona ngani zakwethu. Siyabingelela emakhaya nanoma nakephi labantu bekhona. Sibika namhlanje kuyisonto ntambama. Uqalile kumkhankaso ngani zakwethu abathi 16 days. Activism, yeah, ligama elikhulu activism against i-GBV. Nami sengithi ake ngithathe ithuba nje ngithi nje nami ukubhodla ngayo lesi sihloko lesi nakulo mkhankaso ke uhulumeni angena kona njengezwe 16 days le activism. Yeah, kulukhuni bafethu. Lesi sihlava siyasibuka nje siyaqhubeka njalo siyenzeka. Noma uhulumeni enza noma ziphi izaba amakhampeni enziwayo nenhlaka elekela uhulumeni zama organization, but still okukhombisa ukuthi ikhona inkinga la esakhona isamdukela ngisho kwayena uhulumeni. Kodwa-ke kulele kuyena futhi uhulumeni ukuthi ikhamba lithole ngempela kanye nesizwe sonke kulele nje kubona. Akekho oqhamuke ezulwini athi yenzani ukuthi nokuthi ukuze lesi sihlava sikwazi ukukhuzeka. Nginawo ama-cases nje amaningi nami abaye bangithinta ngawo. Amanye-ke niyazi nofakazi kubantu abade babesilandela ukuthi siyawenza amakhesi. Siye singamemi-ke mhlawumbe ukuthi sibanga umsindo makhona ikhesi kanje. Sishaya nje kuphela iphunti nephoyinti size sifike esiphethweni sigoqe ikhesi. Nginithinta nje ngoba ngeke ngathintwa nayizolo. Khona ikhesi umntwana ebivela nje ngathi wathola ukulimala ashiswe ngamanzi angazi ngapha konkandla. But-ke I'm praying ukuthi umntwana uzolithola usizo ngoba nami ngeke ngamthola esengene kwi-inbox yami. Gcina ngibuzile ukuthi kunjani usizo uyalithola yini. Engingazi-ke nokuthi usizo aselibheka ngoba ngathi ikhesi esivuliwe ikhona ikhesi number. Yiluphi usizo aselibheka kahle kahle alidingayo kulesa sikhathi abhekene naso njengamanje. But-ke sizobona, time will tell nani lesonto liyaqala. Ngiphinde futhi khona ikhesi umuntu ayenzayo njengamanje ngiqeda nje ngoba ngivala ucingo nje ngilibeka laphansi. Kade ngikhuluma no-DDP udadewethu lapha noManzini okuyena ophethe abashushisi la KwaZulu Natal. Kunekhesi ebeyivele ngiyiphethe ngesandla bengivele ngithi ngizoyenza yomntwana owadlwengulwa umuntu abahlala naye. So sekunanama-threat kumntwana ufuna ukucommit suicide ngoba umenzi wobubi engathi ukhishiwe ngaphandle ongaphandle ngebheli. But-ke nengane-ke isabela impilo yayo. Nakhona kuyavela futhi ukuthi mayebuza umama womntwana ukuthi ukhishwe kanjani i-answer akayitholi. But mayebuza umseshi yena ngokwakhe umsebenzi uthi uwenzile umuntu ngempela wambopha wamsenkantolo ukuthi uphume kanjani akahanje kuyobuza umshushisi. Umama uthi uhambile kuyobuza kumshushisi, umshushisi naye akaphumi ne-answer. Kuyabuzwa kumkhiphe ngebheli na? Cha, umshushisi naye akazi naye akaphumi ne-answer ukuthi uphume ngebheli. Ubufakazi bobungekho uzumdedela. Hayi ubufakazi bukhona lisazoqulwa ecala. Pho uphume kanjani? Pendula iphuma. So mama kungisendeleka ama-screenshot ngizonipostela niwabheke nje niwabone. Ingane-ke la khona-ke isifuna ukuthatha impilo yayo. Lento-ke yokuthi ngempela lento ye-rape uma-ke iyaqala yenzeka ngazuthi iyaphindaphindeka ngoba ngazuthi naye umntwana akaqali ngempela ukuthi anukubezeke ngase wanukubezeka ngaphambili nakhona futhi bangabuthola ubulungiswa. So-ke konke makuhambe kahle ngoba umshushisi njengamanje usalinde khona information ayidingayo ukuze azokwenza investigation ngo-chief. Angazi babisa ngamaphika amarenki kodwa nje ngizwe igama lika-chief okuyena kuzo-check-a lama-details ngoba i-case number ikhona nenkantolo ukuthi siyayazi inkantolo ukuthi ikephi. Ngicabanga le message engena njengamanje la iyona ngoba bengithe mama kasende. Yes, yeah, iyona. Okay. Iledi ngomshushisi. Yes, nansi isedandi. Cha, ngishaya kahle impela yes isedandi. Case number
35/8/2020 i-Regional Court. Okay, no. Ngizomfotela-ke manje. Makuhambe kahle konke sizokhuluma ngale case le on Tuesday kuzweni. Inhloso yokuthi ngithi asikhulume ngayo njengoba kuqale 16 days. Ngayikhuluma lento. Kodwa yakwacaca ukuthi-ke izwi lomuntu ongenamali alizweli nakuyena uhulumeni uyungazwakali nje. Ngizophinda futhi ngizobe ngiyikhuluma kokugcina-ke this time. Yabo, ngizobe ngiyikhuluma kokugcina. Ngoba ngaveza ngoba ngibona ukuthi kukhona le gap ekhona yolwazi nokufundiseka kwabantu ukuthi uhulumeni, especially lento yama-security clusters, isebenza kanjani. For example, umuntu mangabe evule icala e-police station, yini esuke ilindelekile emaphoyiseni ukuze akwazi ukuphenya icala lakhe aliqede bese elidlulisela enkantolo. Yini esuke ilindelekile futhi kuyena kufuneke yena enze sure ukuthi umseshi wecala uyakwazi ukuthi ayithole, nokuthi yinini la khona okufuneke yena njengomuntu ovula icala eze ngalo ilanga lasenkantolo. Ngoba umseshi mase eseshe waqeda konke, ngicabanga ukuthi uye bese hand over kuyena-ke umshushisi. Umshushisi naye ngicabanga ukuthi mase konke sebona ukuthi konke ubufakazi sebukhona phambi kwakhe, ila khona-ke mhlawumbe kuyokuthiwa icala selingaqulwa-ke ngedate ewukuthi. Iyiphi iphathi kamseshi, iyiphi iphathi kamshushisi, iyiphi iphathi yenkantolo. Kade ngikhuluma ngayo le case nje, ngicela ukuyibamba. Uyena lo mama lo. Yelo? Yes, ngiyabonga. No, ngizomfotela manje umshushisi ma. Yebo, ngiyabonga. Okay, thanks. Yebo. Ngiqeda ukukhuluma ngayo-ke le case ukuthi nje umshushisi ulindele information. Seyaconfirm umama kade ngiyibheka nephambi kwenu, sengizoyiforwarda ngoba uyilindile umshushisi omkhulu. Phazanyiswe i-call uyawazi. Okay. Ukuze icase yomuntu ikwazi ukuthi nomuntu azazi ukuthi ngihambaphi njengamanje ngecase yami. Yini okufuneke ayazi nokufuneka mhlawumbe ukuthi azi ukuthi okay, icase yami ukuze ibe sephethweni nakho kufuneka mina ngikwenze, nakho kufuneka kudlala amaphoyisa indima yawo, nathi indima kufuneka idlalwe inkantolo ukuze ngazi ukuthi icase yami yonke iyafika esiphethweni sokuthi ngabe uyaboshwa yini umenzi wobubi. So lento iyenza ukuthi bagcina abantu belokhu bezobuza kumina, ngiye enkantolo angitshelwa lutho ukuthi kwenzakalani. Kahle kahle isidingo uma ngabe wona usuke uvula icala, ngisho wathi uvula icala namhlanje, umuntu omvulela icala uyaboshwa kusasa. Ngingasho nje ukuthi asikho isidingo sokuthi wena bese uvuka uye enkantolo kusasa wena obophile, ngoba ayikho into esuke izokhuluma nawe enkantolo, ayikho into kwangaleso sikhathi ezodingakala kuwena kusasa enkantolo. Isuke kuyinkantolo nomuntu oboshiwe kanye nomseshi kuphela. Wena mangabe kuuthi icala seliqediwe ukuphenywa selizoqulwa, umshushisi uyatshele bani? Umseshi. Umseshi bese-ke ekufuneka akutshele ukuthi ngosuku olukuthi woza-ke enkantolo liyoqulwa icala. La khona nawe usuzokwazi ukuthi uzofakaza uma kuthi ufuneka uzofakaza. So I keep on receiving ama-complaints anjengalawo. Sisenkantolo akwenzeki lutho nje, umshushisi siyambona uma ngala kuhlehla icala, asitshela lutho thina, asazi lutho nje yabo. No, uhulumeni nazo zonke izinhlaka zakhe kuyafuneka ukuthi alikhiphe ulwazi, afundise abantu ukuze abantu bazi. Ungahambeli uhamba ngemali yakho uye enkantolo kuphele ngisho 2 years icala liqulwa, usumosha izimali zakho, vele awukadingakali enkantolo. Awukadingakali enkantolo. Hlala nje ekhaya. Uma ngabe ukuthi-ke usuyadingakala uyokwaziswa, and again futhi la ifike futhi ibe ilekhe khona, ngiyacabanga ukuthi iyadingakala ukuthi na umseshi nomshushisi, ngoba ibona abagranta ibhili, umseshi nomshushisi. Uma kukuthi umuntu ombophile wena kufika esinqumeni sokuthi bamgranta ibhili, ngiyacabanga ukuthi it is your right ukuthi kufuneka bakwazise, ngoba abanye ama-cases uthola ukuthi impilo yakho nawe isuke isengozini mangabe sekhishwa ummangali ngaphandle, of which naye khona futhi naye une-right ukuthi ayithole ibhili, because but you are innocent until you proven guilty. Kusho umthetho waseSouth Africa-ke ngalokho yabo. Noma kuthiwa ubani osuke eboshiwe ngaleso sikhathi engakathwali necala usuke sawumuntu owumsolwa.
So-ke unelungelo ukuthi ayithole ibheli uma ukuthi ngempela akhona amathuba ukuthi anikezwe ibheli. But-ke yikho-ke ngisho ukuthi kufunakala ukuthi nakhona phela waziswe ukuthi cha usibanibani uyatetelwa uzoba ngaphandle, bese kubekwa lawo ama-terms and condition-ke under ibheli yakhe ukuthi angasondelani nawe futhi ungasondelani naye, ukuze ngoba umuntu uyathi sengingaphandle, ngiyambona umsolwa, angitshelanga lutho. Konke lokho ku-frustrate abantu abama-perpetrator abama-victims. Le nto egcina isenza ukuthi abantu bagcina angisalivuli icala. Uyabona nje kule case le ngane njengamanje isende ama-suicidal threat yokuthi ifuna ukuyibulala. Ngakho ukuthi sibone ukuthi ingazibulawo yena umsolo lo, ngoba vele uthi uyayitrisha ufuna ukuyibulala. So konke lokho it is because ibone ngathi iyahlulekala ukuthi ithole ubulungiswa. Asazi ukuthi kukephi la khona okunqamuke khona information nokuthi ikwazi ukuthi nabo bazi ukuthi kwenzakani ngecase yabo. So uma kuhambe kahle ngenza ukuthi sizokhuluma ngayo lento ngoLwesibili. Ngiba ukuthi ngizokhuluma kokugcina ngayo futhi ngizoyenza incwadi yokugcina nginxenxa uhulumeni ukuthi akaphume eze kubantu, abantu bafundiswe ngokuthi umthetho usebenza kanjani in terms of uma ukuthi umuntu unecala. Ya ilokho nje engithi ngidluliswa manje nganza kwethu. Siyacela ukuthi-ke abantu bayiphathe kahle, nawe uma ukuthi uyayithola ukuthi uyisisulu sokuthi ngempela uyahlukumezeka, phumela obala ureport ubike. Ngiyethemba lokuthi sizokwazi ukuthi ulithole ubulungiswa. Bakhona asebevele nakuthina bayabika sabalekelela. If I may mention a few, niyakhumbula icala lendodakazi uThobe kwaDlamini sorry, owadlwa ngobaba wakhe waze wammithisa wazala ingane ikhona nje, ingane yomfana. Nabi ikhesi yabo yayingasacaci, kwakucaca ukuthi futhi ngenza ukuthi ubaba ukhokhile yena ubaba. Baze basithinta saphakama sabalwela bathole ubulungiswa, ngempela ubulungiswa babuthola. Ubaba kumanje uyabhanta into ngaphakathi ejele. So-ke but-ke sikhona-ke phela isilondo ukuthi usisi ukhulisa ingane eyingane yakhe iphinde futhi ibe ingane ibe umfowabo. Uyabona ukuthi ngokuhamba kwesikhathi isilondo esingeke siphoyele sikuyena, ngoba uma ebuka le ngane ewumfowabo kuyena kusawuhlahlele kuvuka ukuthi ngayithola kanjani. Maningi amakhesi njengalawo sesiwenzile. Kungebona-ke phela bodwa abantu besimame ney'ngane ey'hlukunyezwayo, nathi amadoda siyahlukunyezwa amadoda. Okunje phela kuthiwa indoda ayikhali. Uyabona lesi sisho lesi ukuthi ayifuneka sishintshwe, ngoba kunamadoda impela aphela amathawula amanzi amane ashaywa ngamathawula no-5 rand phambili lapha. Yabo indoda ukuthi nje phela ngoba kuthiwa indoda ayikhali. Yabo amanye amavidiyo ngeke ngiwafake la kuba mhlawumbe uzothi ihlaka nje suke ngalona ihlaka ngisuke ngenza ngempela nami i-awareness. Amadoda eshawa la, yabo eshawa futhi kuphenduke nje ihlaya uzathi abantu abakundoda yalutho le, ngoba indoda uma isiphakama isibeka isandla iyivikela kuboshwa wona kuqala. Yabona nje uma singathi nje siye e-police station, ngiyakhumbula ikhethi esasiyenza sasayimlazi, indoda yayishiswe ngamanzi, sahamba sayimlazi laphana sayoyenza ikhesi yakhona. Ukuba siphakamanga nosigqemeza nobaba uThemba nje siyosekela le ndoda nofela emntwini siyosekela le ndoda engeke ibuthole ubulungiswa, ngoba uma ufika kwawona ngisho amaphoyisa abafihli laphana besilisa ahleka kwawona bo, hey ndoda ishaya umuntu wesifazane. Ake kufike umuntu wesimame laphana afike sebhinqile, amapitikoti esewafingqa wabeka la, kuphuma ngisho yonke inhlobo yeveni ekhona e-police station, gqoke ngisho ama-bullet proof kulanda umuntu wesilisa. But kodwa uma ngabe kukuthina ayi kodwa kuyashiwo kuthiwa iminwe ayilingani, nansi nje uNkulunkulu asazi wayedalelani iminwe engalingani, kodwa-ke isimbolizer iy'mpilo zabantu ukuthi abantu abalingani emhlabeni, abasoze futhi balingana. Ilokho nje ngenza kwethu njengoba ngithi namadoda siyahlukumezeka, bengifuna ukukhotha kule khesi engiyenza yakaMagwaza yaseMpangeni. Khesi sayenze Okhozini, sazophinda futhi sibuye nathi sizoyirepha apha. Niyazi ubaba wabulawa, ubufakazi bukhona, ebulawa unkosikazi wakhe ehlangene neshende ngapha konseleni. Nakhona futhi umama ubengaboshwa bambulala ubaba ubesebenza ku-RBM la besebenza khona ubaba. Eseneminyaka impela ka-RBM. Luckily ubunzima bebukhona emshadweni wakhe bese bebazi emsebenzini, because ubekafike ngisho emsebenzini evuvukela ubaba eshawa yena umama lo. Baney'ngane emshadweni wabo, bebeshade nje kukuhle,
kwagcina kube khona neshendeke umuntu wesithathu uyaziyo kuthiwa yona indaba okuhamba kwaze wagcina kubaba-ke eluza impilo yakhe, nothi ngoba egula washawa waklinywa waze waluza impilo yakhe. Okuhambe kwahamba eseshonile ubaba, umama wafona efonela inkampani yabangcwabi ayaziyo yena, wathi ayilanda isidumbu bese ibhala incwadi yokuthi nodokotela wabo ukuthi ubaba ubulawa ukuthi ubekhishwa yisisu, i-diarrhea. Ngempela bakwenza lokho, yaphuma incwadi eyisitifiketi ukuze kuphume i-death certificate ukuthi ubaba ubulawa ukuthi ubehuda. Bemsukela nje besengey'mithiyo ngoba bekhavarisha into asebeyenzile ukuthi sebebulela ubaba. Kanti ngenhlanhla enkulu ngoba kuhle nakhona emsebenzini ukuthi bafethu niphathane kahle emsebenzini, ngoba uma kuwukuthi emsebenzini nawe nje uyibhokole usebenzisa amandla akho nesikhundla sakho ugcinezela abanye abantu, mhlawumbe unenkinga emsebenzini ama-colleagues akho ngiyakwazi ukuthi akulekelele, especially kubantu abamnyama nje ibona kakhulu ukuthi abazwana emsebenzini. Angazi kwala kukhalanywe nini. Inzondo esinayo esisuka nayo emakhaya nesikhule ngayo igcine sizihambe iyongena ngisho emsebenzini. Thothi omunye umuntu nje ngaleso sikhundleni asiphethe esincane usehleli phezu ngamahlombe abantu. Ngenhlanhla enkulu-ke ubaba uMagwaza ama-colleagues akhe emsebenzini asukuma ngenyawo wathi ngoba ubekade la emsebenzini izolo, they were no sign i-diarrhea yokuthi bekhishwa yisisu, ngokuthi nabo basebazi i-history yokuthi kwenzakalani emshadweni wakhe. Bathi bacela i-forensic, ngena i-forensic. Ngempela i-forensic yafika yahlola isidumbu yathola ukuthi ubaba ngempela uklinyiwe, kwaze kwaqhuma ngisho ithambo elingemumva la, akaze akhishwe yisisu. Phuma incwadi yesibili udokotela wesibili kahulumeni manje qhamuka ne-forensic ezophikisa incwadi eprove odokotela ukuthi ubaba uthi ubulawe yisisu. Uze ubone ne-corruption ekhona-ke nakubona odokotela abanye babo nenkampani zabangcwabi. Kwamiwa-ke manje ukuthi zime emthumeni-ke manje zimbili iy'tifiketi ekhishwa odokotela, but ngithi phela lo eyamaphoyisa kufuneka kusebenze le yamaphoyisa ukuthi ngempela ubaba ubulewe. Nakhona icala khona lalimile nje linganyazi ngisho ukunyakaza. Lapho nje ngaze ngayeka itoho nami, ngabe ngiyatohoza nami bafethu, ngabe nami ngilapha kamasipala, ngaze ngayeka itoho ngoba le family kaMagwaza iyangithinta kwaphoqa ukuthi kufuneka ngisuke ngiye empangeni ngiyohlangana nayo, bese ngiyohlangana nomphathi wabaseshi, kubizwe umseshi eze nedokhetha azolibeka la asitshele ukuthi kwenzakalani ngekhesi. But I received the call siwela nje uthukela esuka kamasipala kusho sekuthiwa hayi woza nje uphathe ne-bank account yakho kusasa ne-ID yakhe ne-everything. Kwakufuneka ngicaciseke lapho ukuthi ngenze njani, ngoba if ngithatha umsebenzi umama wezophunyuka nekhesi yokuthi ubulala indoda, but ngase ngiphushwa nje ukuthi ngifuna ukuprova ukuthi namadoda ayahlukumezeka, ayabulawa, ebulala abantu besimame. Icala bese linesikhathi bakwethu, bese lineminyaka licala lenzele uhulumeni kubona kuthule nje. Kuthule nje. Hey, angazi bathi kuthule umama akaboshiwe ngaphandle. Kunokuthi aboshwe umama wayephusha le-RBM ukuthi release imali, phela yena unkosikazi a-release imali le ndoda yakhe ayibulele yena indoda neshende lakhe. Phuma imali yey'ngane, ilezi ngane zakhe ey'ncane, imali vele uyena oyi-guardian, yena umama yayezola kuyena. But I had ukuthi ngithi uNkulunkulu is either njengamanje now or never, ngiyawuyeka umsebenzi but I carry on ukuthi le case ngiyenze ukuze lo mndeni uthole justice. Safika empangeni sababiza beza nedokhethe la saboza ukuthi kwenzakalani because i-case yayithi inquest. Njengoba sephuma-ke i-forensic yathi it's a murder, so sekufuneka ukuthi kuboshwe umuntu phela because it's changing now from the inquest ukuthi isizoba i-murder icase yakhona, funeka kuboshwe umuntu. Wathi hayi bathi kulinde umshushisi ukuthi acacise nawe ukuthi kwenzakalani. Sathi lihambe phela idokhethe le kumshushisi, lahanjiswa nako umshushisi futhi aphinde ajame emthumeni nakhona umshushisi engacacisi. Kwaphela 2 weeks I had ukuthi ngize mina futhi nakhona ngibuye ngifole usisi uMazungu eMaritzburg ukuthi hayi bonanti icase kwenzakalani. uMazungu naye-ke wathinta abasebenzi bakhe ngempela, wayimake lo mshushisi empangeni ekhipha isinqumo ukuthi hayi ngempela akaboshwe umama. Waboshwa umama neshende nalo bangaphandle-ke ngebheli, kodwa-ke icala liyaqulwa.
hhayi asithembe ukuthi ubulungisa buzophuma because odokotela bayasho ukuthi babubulewe. Nabangcwabi bayasho ukuthi isidumbu sasinjani, nomuntu oyofakazi wayekhona endlini eklinya ubaba. So bengiya kule nto kokuveza ukuthi nathi amadoda siyahlukumezeka bafethu. Nathi asibalwe nje impela, kungashiwo kuthiwa i-GBV ebhekelene nabantu besimame ney'ngane. Cha, asibalwe nathi impela bafethu, asibalwe. Otherwise uma kuthandana lishintshwe igama eli-GBV kufakwe igama elizokwazi nathi singene nathi sifile sizizwe. Lezi zizwane abantu behlisa bexega nje kakhulukazi uma kuwela into ye-GBV ngoba bebabuka ukuthi bona abathathela nqalathi bona abasukunyelwa uma ngabe ukuthi bayashaya. Njengoba ngisho e-police station uma kushawa indoda bethiwa amaveni awekho. Uma kuwumuntu esimame kade ngichaza kuphuma wonke amaveni. Bekuyilokho nje ngenzeka ukuthi siyangena-ke nathi-ke kulo mkhankaso sizowenza. Esithembayo-ke mhlawumbe ukuthi-ke ubulungisa buzovela nabantu bakwazi ukuthi ngempela bafundiseke. Angeke ngime kwamanje. Ngiyabonga.